Uphola ukuthi ngohlanganisa ikhulu leminyaka liyiqiniso. Ngifuna ukunibonga kakhulu ukuthi kuthema ukuphuma isigwebo. Engethemba ukuthi mhlawumbe nani nisibuka njengami ukuthi hayi bekwesinye isigwebo lesiya. Ngongezona lezi ezijwayelekile. Besenza ukuthi ngizizwe ukuthi yebo sengathi kusafuneka ngiqale phansi ngilele inkululeko. Ngiyajabula ukuthi nibonise ukuthi akekho umuntu ongadlalwa ngaye la eSouth Africa nisekhona. Ngifuna ukunibonga kakhulu. Kusukela ngelanga lalesinqumo ukuzoba manje nginibonile ngobuningi benu. Ngimina nje nginelutho kodwa nithi ngeke aboshwe laboleshela into engekho. Ngeke sikhona. Nikwenza ke lokho ngaphansi komthetho wase South Africa othi noma ubani unelungelo lokukhuluma into afisa ukuyikhuluma. Yebo. Abafundileyo ke bathi kuthiwani konje? The freedom of speech. Nani ngicabanga ukuthi benenza lokho. You were expressing your freedom, your views, your everything evunyelwe umthetho wase South Africa. Abantu babengavunyelwa ukukhuluma ngenkathi yeapartheid. Wawuboshwa kukhona nanto kwakuthiwa uvala umlomo ukuthi ungakhulumi. Kulesikhathi esikuso benenza lento evunywa umthetho sisekelo ukuthi uma unembono isho izwiwe wonke umuntu, noma ngabe uyijudge noma ngabe ufana nami nje udlela impesheni la kodwa ezwe. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi ninikeze izwe ithemba lokuthi akekho umuntu okungadlala ngaye eSouth Africa ngesikhathi salenkululeko yethu. Nami bese ngisho nje ngithi so besitikatikana namaphoyisa la ethi angilandile. Kodwa ngithe manginibona ngathi hawu ayofika nini kimi ayodlula phi. Ngifuna ukunibonga kuloko bakwethu. Lenkinga eze yathukuthelisa abantu bonke into ebengafanele ukuthi ithukuthelisa abantu. Ayiveli kwena. Sibange into encane nje ekuqaleni eyakhula yaze yaba nkulu. Sibange ukuthi ijaji elusihlalo weCommission leqhubekayo uyenzelela uma kuza kimi. Ilungelo lami lelo ngokomthetho. Yebo. Ngathi angifuni ukuya kule commission uma eyusihlalo. Kodwa uma kungeyena usihlalo esukile ngiready ukuya ngiyophendula leyo mbuzo ezobuzwa. Angaze ngale kuya kwi-commission. Wangicela ukuthi angibeke izathu ukuthi yini, ngayibeka izathu. Kwaba into eyisimanga le ukuthi ijaji uthi uma uthi judge wrong
asikhulume le ndaba bese kuba yilona elihlala ngaphambili lithi khulumela kumina kodwa uthi hayi bo wena lo engakufuni lungele tshena mina ungifuni nje kwenze njani abameli bamke babhala phansi konke ukuthi kwenze njani futhi ngangingasho zonke izinto ngoba ngangimhlonipha ngasho nje lezo ufanele abone na ukuthi kufanele ngiqheluke la walalela wayesebhala inkulumo yakhe esephikisa inkulumo yami kusho ukuthi ke usenzane ngalowo nkathi usewumangalelwa kodwa futhi ujaja icase le amangalelwe kuyo usenikeza nobufakazi sekuyufakazi futhi ngase ngithi ke kuyena angenelisekile isinqumo sakho sithathayo ngesikhalo esibhekiswe kuwena ngqo uyithathele sona sizofisa ukuthi silithathe lolu daba silunikeze abanye einkantolo ke balubheka ukuthi ikhona ijaji elingathethi icala lalo na libe selugweba lomuntu omangalile inkinga le ishobolo wathi nozoqhubeka yena uzoqhubeka umcimbi sasithi hayi uma iqhubeka ke sothina sizoba khona ngoba ngokomthetho uma usihlalo ngisho noma ngabe ijaji impela lisenkantolo lithatha isinqumo uthi awuhambisani nazo mhlawumbe udlulisele enkantolo ephambili noma engenhla kwale noma ulisa kulabo bazobheka lenkulumo noma lesinqumo ukuthi siqinisile na umuke washo njalo nje awukwazi ukuqhubeka neprocess ukuthi ngiyaqhubeka mina kufanele ukuthi ulindele leyo nkulumo iyobhekwa ebese kuba khona isinqumo singavumelana nawe noma singaphikisana nawe kodwa kufanele ukuthi ulinde wathi uyaqhubeka uma ngingafuni uzotshena inkantolo ephezulu ukuthi ayingiphoqe ngenkani uyabona ke ngathi mangibhekile lonto ukuthi dale kokuthi anginelisekile indlela ukuthi wenza kanjani kodwa lokho akwenza manje usephazamisa amandla akhe lawanikiwe usewasebenzisa kabi ukuthi athi kumuntu anginandaba noma uthini yanginika imiqondo eminingi ngase ngacabanga ukuthi konje wangena kanjani kulesikhundla lo muntu ngakhumbula ukuthi okokuqala nje lo umvikelo wayekhona kunentokazi yayelapha ebukekayo nje okuyona yathatha lesinqumo ithatha amandla kamongameli ukuthi uma kwakhiwa iCommission yakhiwa umongameli yakhiwa umunye umuntu leyo ntokazi yathi no kulungile yakhe uZuma kodwa ijaji elizoba usihlalo alikhethwe ijaji eliphethe amajaji kumthetho osisekelo ayikho emthethweni leyo ayikho umthetho uthi iCommission yakhiwa umongameli hayi wafwayo ijaji leli liphula umthetho no lo qala kulona ijaji ile ntokazi leyo ntokazi leyo ebukekayo
ijaji lenza lokho lithi ngiyakuforsa ngamanye amajaji umthetho we-commission ababiza ngesilungu mhlambe kuthiwe ama-guidelines or whatever angazi nifundiswa khona nothisha lapha ithi uma kukhona inkinga kufanele athathe lelo daba aluse enkantolo hayi enkantolo yomthetho sisekelo ingafika khona ngoba inqumo ethathwe ezinye inkantolo sungenelisekanga kulokhu udlulela phambili yena wayithatha wayijikjela le phezulu ngathi nansi indaba ingehlela ngoba sengishilo nje ukuthi ngeke ngize la uyazi ukuthi inkinga yakhe kwakuyini uma uyilalela isuka lapha kuleya ntokazi kusho ukuthi ukhona lapho eyakhiwe khona lento ukuthi uZuma kangakhethi noma umongameli evunyelwa umthetho kodwa akangakhethi ijaji elizokhethwa uye ngqo kusho ukuthi khona leli jaji lalibekwe eceleni umthetho sisekelo esikhundleni sokuba balungise lentokazi ephula umthetho nabo bangena nangempela ujaji umkhwengi kwawuyena othi hayi ke sengiyakhetha ijaji ngathi khetha ndoda ukhethiwe wafika ngempela wafika wathi sengiphethe ijaji nxuma la wathi let wanginikeza ijaji lase Cape Town okuthiwa uDesai umkhwengi wenza lento ayithunywe ile ntokazi wathi nanti leli jaji uDesai ujaji Desai wase Cape Town ngathi ngiyabonga baba usebenzisa amandla akho njengoba unikile aqala ukuqhubeka nojaji uDesai kakusasa umkhwengi wangena necaba ho sekwenze njani ngikubona yini hayi kuthiwa kuleli jaji ngathi alilungile yebo manje ke hayi ngisengikuphathele elinye futhi nalo ngiyathemba uzolijabulela iliphi leli no ujaji uZondo ngisho lento ngoba ngifuna ukunitshela ukuthi ayikazi iqonde lento kwasekuqaleni mayiqala kusho ukuthi kukhona laba babebeka ijaji belinikeza ukuthi uyohamba kanje kulomsebenzi kodwa ngase ngithula ke ngathi hayi ake ngilalele nali jaji selifikile ngalenkathi ke sengithi wendoda uyenzelela angufuni la base behlangabezana nenkinga yokuthi onke ama commission amanye ngiwenzile nami awulenzi libe nosihlalo yedwa kuba khona usihlalo wesibili wenzela ukuthi uma kukhona othi angilethembi leli jaji kube sekuba khona ozohlala lisuke noma likwenziwa njalo yenziwa ngamabomu lento ukuthi akabe yedwa wayesenza iphutha ke elibhalwe phansi ummeli wami uSikhakhana uyambuza ngalenkathi sebexoxa lolu daba awungitshene jaji wavumelana ukuthi kuthiwe uhlalo nje akekho omunye umuntu wakhuluma isingisi ke ngingasazi kodwa nje ngezwe nje into sengathi ithi ngakwenza lokho because uma sengithatha inqumo I do not want a dissenting voice kwalapha